Manje there is another great disfavor esiyibonayo in our nation kulezi insuku. Siyisizwe esingenabo abantu abadala. Nihleli nezingane lapha eshibhini ezifunda isikole niyaphuza nokho. Akekho nje umuntu omdala osukumayo athi le ngane zifunani la. No, akusekho lokho kucikeka ni exchange ugwayi nezingane. Sisizwe seyingane, and iyangidile lento ukuthi ihlale nje ingane ina 28, 16, 20. Uhleli nje umuntu akafundi uthi umsebenzi, yes umsebenzi awukho, kodwa akusho lokho ukuthi ungahambi wena uyofuna umuntu onamathuba nomuntu ongafika umsize. Akudingi ngisho ukuthi ube nemali ukuthi uhambe uyolufuna ulwazi. Iyofuna nje umuntu othi ngiyakubona ukuthi umakhenika akungifundisi yenziwa kanjani injini, akungifundisi ukuze ngizothola i-income ngikwazi nami ukuqala something. Hayi no, akusekho lokho. Yonke into i-apartheid, i-apartheid iqale kuwena umuntu omdala okukhohlakele. Niba ngamatafula nezingane lapha eshibhini kuphuza utshwala. Ayisekho lento esisukumayo kumuntu omdala ukuthi yebo siyaphuza siyadakwa, kodwa angeke sidakwe nezingane. Angeke nje sizoshare ibhodlela le-black label nezingane. Kuyakhulunywa abantu abadala bayakhuluma naye usekhona la ungqolozele uzo-comment, because lento iqala at grassroots levels. Abasekho abantu abadala abakhuza umhlola uthi yebo ngidakiwe impela futhi ngisayodakwa futhi ngisawubuhlaba, kodwa angeke ngibuhlabe nezingane. Angeke nje ngi-exchange ibhodlela kuze kwazeke nje ukuthi nangu 18-year-old ekufuneka ngabe ubusy wakha i-future. Abantu bonke laba bazosukuma in 20 years time to come babe busy la bethi hayi thina sahlukunyezwa, thina amathuba omsebenzi asathola. No, abanye babesebenza kanzima, wena uhleli nabantu abadala ubusy nezindaba zabantu abadala. Iyona lento esibhekene nayo namanje. Hayi asinamsebenzi. Imisebenzi mningi kabi umsebenzi. Ngicela ukukutshena nje futhi enye into. Ayikho lento ethi umsebenzi awukho. Mhlawumbe igama elisha ekufanele ukulisebenzise ilele ukuthi indlela zokuthi uthole imali ezakalula azikho, but umsebenzi mningi kabi. Mningi kabi umsebenzi eSouth Africa. And ezinye zezinto lezi kufuneka kukhulunywe ngazo bazalwane ukuthi ake sime kancane bazalwane nabo bonke labantu abazonwaya, yabo abazonwaya lento yama-emotions. Bazovusa ama-emotions. Khona nalento ekuthiwa iyaqalwa manje kuthiwa kuzokhulunywa kuzodiscusswa. Yonke leyo nto leyo is just a waste of time nje. Kubalekelwa izinto ezicritical njengalento engishoyo. Abasekho abantu abadala bethi nakho sesoba ngamatafula eshibhini nezingane. Kufanele kuphuma umuntu omdala oyedwa nje ugaxa imvu. Ingane zesikole lezi zifunani la? Zifunani le ingane zesikole ngoba ingane kamakhelwane le. Ingane kaMelika le nansi la phambi kokuthi nazo izophuza izofunani le ngane la. Ethi sathi yaphalama ufake imvubu. Ufake induku, ufake imvubu. Konakale la ishibhini iziphume. Ebese masusobha ngakusasa uyibizele ngathi hayi mntanami, hayi ngoba ngikuzonda. Ukuthi unekusasa eliqhakazile. Why uzoyibambezela ngotshwala? Why uzoyibambezela ngeaddiction? Why uzoyibambezela ngeenkinga zabantu abadala ngophela? Thina sibanjwe sihlulwa izinto esizidlayo. Kodwa wena ubelong kulo mhlaba, ufunani la? Wazibani la? Phindele ekhaya. Lo mhlangana naye eThekwini laphana. Sidinga obaba bemvubu manje, obaba yabo makhona into obaba bangaclaima ngayo isithunzi sabo. Ake baphume obaba eSouth Africa nemvubu. Sisho isibhacu into ezotholakala iphethe ugwayi la emgaqweni, zilibele imodela la emgaqweni zithi ziyajola zimithisana. Umuntu masemithisile abese yabuya azolobola azohlawula ingane angayiloboli ingane yomuntu, azohlawula yakhe ingane. Uthi wena kuyoba njani? Usufika la nembuzi sekufuneka isalukazi madoda se-organize nomkhulu bazofika bazoyithela ngehlazo manje bazosukela umuzi wendoda. Okay, uzolobole yakho eyami yona. Uyabona ukuthi iy'nkinga lezo ozoyifaka kuzona ezogcina zikufaka enkingeni, futhi abantu abaningi abakholwa manje basebenzisa umuthi. Uthi uyayithanda ingane yabantu usubona ezinye usuyayishiya le ithi kulungile hamba. Uzobona kodwa.
Abakholwa phela abantu abananembeza manje, abanamusa abantu manje. Hamba offend abantu, engabe ulungisa impilo yakho. Because u-offenda abantu, uhlokoloza inyoka esigodini. That is why sibona abantu abangangathi beqothuka nje beqothuka. Uthi uqothulwa yini lo? Kanti hayi wadlala ngabantu ongadlala nalabo abantu abadlala ngomama. Busy umfana omncane ubhizi nomama. Busy enkonzweni ubhizi nezindaba zikamfundisi. Ngabe uyakholwa ulandela uNkulunkulu ubhizi ne-apartheid. Apartheid wawungekho kwenzeka apartheid wazini wena nga-apartheid. Nama ngihlangana naye ngoba ngangekho kwenzeka apartheid. Ngizalwa ngo-97. Ngingenaphi kwa-apartheid ngoba ufune ngifunde mina ngithuthuke ngiye phambili. Abathandi apartheid abaqhubeke kube ubhiya wabo le utshwala baba abayiphungela bona bayabuthanda. Kwadlula lapho uyasho uNelson Mandela asekho lapho. Usafunani lapho? Hayi futhi sibe sizwa lento ey'ndabeni cishe indaba. Bayeke baqhubeke bayilalela indaba laba abathanda ukuzwa leyo. Uyifunda, uhambe ufunda mfethu. Mangithi hambe ufunda, it does not necessarily mean ufune kuye university noma ufune kuyephi. Thola skill. Shay welding. Hamba ufunda public speaking, fakaze ebandleni, funda iBhayibheli, wazi iBhayibheli, phila impilo engcwele, hamba ukhuluma indaba ezinhle. uNkulunkulu uzokusponsorisha ube yi-public speaker. Uyidevelop, ukhethe futhi nabantu ohamba nabo. Bayakhethwa abantu. I repeat, bayakhethwa abantu. Awuhambi nanombani. Watshenwa kanjalo uTimothy, hamba ufunda incwadi kaTimothy, watshenwa. Athi kunabantu abanje ubakhethe. Banamawala, abanasazela, abalazy, abathanda imikhuba, abathanda indaba. Naba embrace izinto ezimbi ezenzakala kubona namanje is reliving the past, is reinventing the past. Thanda imuva nezo njalo makukhulunywa ngemali, imali ekseni, imali emintamo, uthanda imali ngelinye ilanga uyodayiswa ngisho wena. Umuntu othanda imali unjalo phela ngelinye ilanga uyodayisa ngawo ezinyokeni zakhe ukuze athole enye imali. Ubona lapho ukuthi akufuneki ngihlale ngenalo. So nothanda indaba zabantu uyibuzwa kuyena, uyasizakala ngamaphutha abanye abantu, akuhlalwa nabantu abanjalo. Umuntu osizakala ngamaphutha abanye, umbone sihleke insitsitheke khomba loya, uthiwa kodwa umbonile, sizakala ngamaphutha abantu. So siyabacela bonke obaba eSouth Africa, ake niphume nezimvubu madoda ukuze nizobuyisa isithunzi. Ekubonakala obaba behamba nezimvubu la. Ngoba sesiyabona manje ukuthi hayi ngoba umuntu ehlela emgaqweni ngoba lungekho usizo, lukhona usizo akalifuni. Ake afakwe imvubu abuyele la kufuneka aye khona, angalibele ehlela emgaqweni. Cela nje nisisize bazalwane ngoba nathi siyabakhipha ezikoleni. Silethe imotivation enzima kabi ukuthi asifuni ingane zethu silethe esikoleni zizophazamiswa yilo muntu ofuna ukuhlupha la. Isikole asiyona indawo la kuya khona abantu abahlanyayo, ikhona indawo zabantu abahlanyayo. Dedela ingane zethu ifunde iphase iphumelele. Umunye ubhizi ushela ingane zethu la esikoleni uyayimithisa. Senze njani? Sicela baphume kobaba bezosisiza. Sandela ingane namhlanje ziyafeyila esikoleni. Uxala ukuthi ifeyila kanjani kanti zi-influence yilo akafuni ukufunda. Fundisa ingane ukuthi ibanga umsingo ngoba uhlala nogogo yena ekhaya. Hlukumeza ugogo ekhaya, ufuna ukuzohlukumeza nothisha la esikoleni. Cathi ba ogogo othisha. Sicela nje baphume obaba ke kulungiswe lento ngoba izinto ezilungisekayo nje lezi. Izinto wonke umuntu akangene kumzila wakhe, ngena kwi-lane yakho. Siwayeka ama-politicians ayazi, afundile. Ayawazi umsebenzi wawo bazalwane, ngalibele singene ezindabeni singahlangani nabantu abadala bazalwane ekulweni kwabo bayazi bayiqala phi into endala yabo. Wena umuntu omusha funda, zitrain, ziqeqeshe, phumelela ube right empilweni. Hey, umuntu okuphuza utshwala yibo.